Sanibonani bafethu, ngithemba ukuthi niyaphila. Ngihamba nomngane wami la Nkokhelo. Nkokhelo ngakhula naye, umngane wami phela iwele lami leli. Umakhelwane wami futhi kusukela sineminyaka sifunda oba Nkokhelo kambe. Oh, first year like. Yeah, so first. Siqala ukufunda. Khona la enkandla. So safunda nje futhi sonke sasiqeda sonke isikole kanye sakhuphuka saya eMagoli sesiyozama amatoho siyosebenza. Si right sonke nje singabafana yonke impilo right kungekho futhi ukuthiwa kuyinkinga siphila kahle nje sizingane right. Sithe masifika edolobheni uNkokhelo wahlaselwa abantu wahlaselwa oba Nkokhelo amaTanzania wahlasela amaTanzania amshaya amshiya ufile bakushaya ngale khanda is16 bamshaya ngalento upavement yabo pavement angicwazi bamshaya ngopavement ekhanda walimala mayilimala wahlala kuyikhoma amaviki ngamaviki. Now inkinga ke la ikhona ukuthi ekulimaleni kwakhe ulimala uNkokhela kanayo ID. Elimala njenganayo ID akukhona ukuthi akayena wase South Africa ungase South Africa. Iproblem lenzeka and uma wakhe nobaba wakhe bashadile which is uNtuli benoMadlahla bashadile nje kahle. Okwenzeka ukuthi uma wakhe uNkokhelo wenzela oyichaza kahle ke leyo part wenzela umfana womndeni iID wenzela usiboniso waNtuli yes wenzela umfana womndeni iID oyisihlobo noma wakhona ekhaya wasekhaya yes kukuthi wengazalwa uMadlahla abe noNtuli. Now uma uNkokhelo sefuna ukwenza yakhe ID sekufika kuvela lo mfana ocisha lingana noNkokhelo asethi sekuthiwa uMafeze akukwazi ukuthi wena ungathiwa wenzelwa iID kube kukhona ola eduze kwakho umlamayo kuza kanjani lamane eduze kanje yasimshaya kanjalo indaba yeID kodwa isivele imhluphile even before sibalo matric noma ngalesikhathi sibhala indaba yematric isivele imhluphi iID noma sesiya nje egole imhluphi iID. Now iID sifika la ibaleka khona ngokuthi uma eselimala ke manje egoli akasakwazi ukuthi akwazi ukuyiphilisa akasakwazi ukuyisebenzela akasakwazi ukuthi azenzele izinto because walimala kabuhlungu nje ubona nje ikhanda la aseke scalp use umuntu ongasakwazi ukuyisebenzela. So now futhi engakwazi ukusebenza nje komphoqa ukuthi manje akabuye egoli ezela ekhaya njengoba ezela ekhaya ayikho into akayenzayo ekhaya uhleli nje ekhaya but manje sifisa ngathi wangcono mhlawumbe uhola igrant noma impesheni ivumelana nami lapho Nkokhela ngithi kumele ngabe uhola impesheni but akakwazi ukuhola impesheni because akanayo ID. So ngiyacela abafowethu ongakwazi ukusiza kuleyo ndawana ukuthi asilungisele leyo ndaba yeID kaNkokhelo asisize. Ngicele kuMamzuza imeya khona lenkandla ngicele kuPremier wethu uNtuli ngicele nje kuyiphathimandla zako Home Affairs ngicele nje kona wonke umuntu ongakwazi ukungisizela umngane wami lona mangithi umngane wami akukhona ukuthi ngithi umngane wami ngoba ngiyamclaima umngane wami phela nje umngane wami esasiqhathwa naye sasishaya abafana siyakhumbula nje so shaya ulokhuzana usicelo lapha phezulu kaNgcobo umngane wami phela nje umngane wami phela ngakhula naye esashela naye uye ngempela umuntu angahamba naye lo but kuba buhlungu njalo mangifika ekhaya ngimfica ukuthi isimo ashintshile futhi kungaphezulu kokuba nami ngingaba khona indlela ngathiwa ngisiza ngakhona ngokuba njengoba isikhathi lokhu siqhubeka kuhlezi kungiphatha kabi njalo mangifikile ekhaya Nkokhelo ezinye izinto ayikwazi ukwenzeka but nje mengakwazi ukuhola abafethu noma impesheni kungangcono kakhulu. So ngihamba naye ke njengamanje ngoba uKhisimuzi ngokuba umfowethu kodwa ngiyacela nje nganza kwethu ukuthi ningisize kuleyo ndawana nisize mina kakhulu ukuze kusizakale yena uNkokhelo mfowethu awuyicelele nawe ngendlela ongathi ucela ngayo. Hayi ngizocela nje wona namandla ungangilekelela ngoba nami ngisinkingeni nje angikhona ukusebenzela into eserious ukuze njengabafana bonke. Mfowethu ngiyabonga kakhulu sasimbiza ngogcwensa ngoba wayemude sithi intambo endala yini hlezi ijuluka nje ayinolaka nje hlezilo izimpi zonke kangizilwa zayisuka econsini lakhe lo muntu lo zayisuka nje econsini lakhe facetha mfowethu kwaba yibhadi lokulimala kwakho futhi sasezingane ulimala njengamanje sesikhulile mfowethu siyacela ukuthi abantu abangakwazi ukusisiza kulindawana besisize sidinga ID ngaphekwa lesi story ngisichazile ngizoyiposta kule
video futhi ngangicelile-ke kuma wakhe ekhaya ukuthi ngiyocela ukuthi ngenze ivideo kanje futhi bengixolele-ke nabomndeni abangabazi ubudlelwane bami obujulile nenkokhelo, sengisho abomndeni abangabona omakhelwane mhlawumbe abanye abakontuli abangabazi ubudlelwane bami obujulile nenkokhelo, ukuthi unkokhelo umngani wami akhona ukuthi ngenza le video ngoba mhlawumbe ngifuna ama-viewers noma ngifuna ukubukwa, ngifisa usizo for umngani wami. Ngiyacela kakhulu bafowethu, ngiyabonga kakhulu. Siphansi-ke enkandla ekhaya uKhisimusi, nisale kahle ngane zakwethu. Bavalelisa phela gcwenza hayi mina sinosala kahle sure.